Ngiyabingelela kuni nonke abalaleli nabathandi bomculo kaMaskandi wonke jikelele. Obingelelayo uOmphile owaziwa ngegama likaSikweletu, umfana wacheleza phansi emzimkhulu lapha engidabuka khona. Ngithi anginethulele nangomsebenzi wenu wangonyaka ka2024 ozophuma ngomhla ka3 May aneza kwethu. Ngicela nje ukunxusa bonke abantu abathanda umculo kaSikweletu ukuthi bangeseke. Uzobe usukhona by Friday way3 May all over kuma digital. Ngiyacela nganiza kwethu ukuthi nilekelele niphuthume khona ngoba sekuyona ndlela esesiyisebenzisa ukudistribute umculo. Enginethemba lokuthi nizothokozela, ngisebenze kakhulu kona ngokukhulu ukuyikhandla. Cela ke sizwe sakithi ningeseke. Abafana bayazimpinzizwa balokho belingisi insizwa kanti abene abafana bayazimpinzizwa balokho belingisipa shwele ngithi abene insizwa kanti abene namakhwenkwe labafana bayazimpinzizwa balokho belingisipa. Babekhathwa phela balokho belingisipa imfana yakuseda dedele ngqweni imfana yakuseda isowazi bakhathwa phela bahlale belingisipa imfana yokusenda mouse isengqweni
endleleni yesimo nafuna insizwa ihamba umgangala. Hayi abafana bebhama, hayi akusiwa amasosha lawo. Wemfana ufuna ngife ngeke ngibulawe ngesibhamu. Wemfana ufuna ngife ngeke mina ngibulawe isibhamu. Wemfana ufuna ngife ngeke mina ngibulawe isibhamu.